Bazalwane, ngithi nje kukhisimusi ake silungiseni le ndaba. Ayi, kade lokhu ikhona kodwa manje kusho ukuthi njengoba ngiyibone ngingayiphenduli ngayinaki. Bakwethu, Inzuza into endala kade abakhona. Alikho idlozi elisha, alikho idlozi eliyifashini okuwukuthi manje ngoba seku-2021 sekukhona uhlobo nje ledlozi. Inzuza ayintsha, ngalokhu abantu bemangala bethi iyatrenda, ayitrendi, indala kade yabakhona. Fana nabo ubungoma bebukhona, umndiki bukhona omdala, amanona bekhona emadala. Mhlambe-ke anisho kukona ukuthi ayatrenda ngoba naku vele mhlambe abantu bakudala balezo yikhathi abebekhona bekwazi ukulapha lezi zinto, yilaba abantu ababekhona bakwazi ukuvela ukuthi balapha lezi zinto bengabe namafoni. Thina manje sinamafoni, angeke sikwazi ukuhlona namafoni, yonke into sixhumana ngamafoni. Kufana namabhenki, anikhononda ukuthi abantu bamanje banama-bank account because niyakubona ukuthi niyawadinga. Nala bantu bakudala bebesebenza befaka phansi kwamatrasi imali, makusha indlu kushe yonke into, bebengenawo ama-bank account. Nabebenawo bekwazi ukuthi lilodwa ibhenki u-NBS. Chana-ke la edlozini-ke azikhali ngokuthi lilodwa idlozi, akulona ibhenki lakudala leli ekwazi ukuthi hhayi qala uma kukhona ibhenki nje eNatali bekune-NBS or countrywide bekune-FNB. Cha, idlozi alikaze nje belobo umkhakha owodwa. Kade yabakhona Inzuza, kade. Yazini inkinga? Bekungekho kahle hle abantu abakwazi ukuyelapha, bendukiswa. Umuntu athi enenzuzo enedlozi lamanzi adliswe inkamba zemndiki, imndawo, amanono, kube ngathi kuyalunga kancane kuphile kujike kuvaleke ukuthi mbe izinto zakhe zibe mnyama kakhulu kungakuqala zibhede. Omunye kuthiwa awunedlozi elikhulu wena, bamzame bamthathele into zakhe like amandla edlozi lakhe nesithunywa sakhe. Omunye kuthiwa hayi unedlozi elikhulu wena, angacaciselwa umuntu ukuthi unenzuzo avele athathe athwasiswe abe isangoma esiphuphile. Athwasa umuntu ethwasele izeleze, aphume ngey'nkomo, kumbathiswe, ambathise ugobela wakhe, amnike izitsha wena microwave, izitsha ey'fayo. Angazi mhlawumbe abathi nginamavasi kodwa nje izinto nje, yabo. Manje thina la kwinzuzo it's not like into efika manje, bivele ikhona, kuwukuthi benithathwa nonke nifakwe ediphini elilodwa. Uma unedlozi nje kwazi ukuthi uyothwasa, uma unedlozi nje kwazi uzodla amagobongo, uma unedlozi nje uzofaka amabhaya abovu, uzofaka ibovu, uma unedlozi nje uzoyogida, ugide kuze kudabuke iy'nyawo ube namansense. Uma unedlozi nje fanele wenzelwe isiphuku, soyofaka isiphuku-ke lakhanda, yonke loo nto. Kanti cha, amadlozi imizi ayifani, abantu iziphiwo zabo azifani, abasoze baba nedlozi elifanayo, imizi ingefani, imindeni ingefani, iziphiwo zingefani, zikhomba ukuthi namadlozi awefani. Manje ningathuswa ukuthi kukhona inzuza, sekukhona abarivile ukuthi kukhona inzuzo bese nithi into entsha. Akuyona into entsha, kuwukuthi bakhona okhathini manje bayelapha inzuza. Lokhu akusho ukuthi iyafika, ifike nokhathini noma ibikhona, kodwa manje ngoba sesiphila esikhathini sokuthi sekukhona indlela ey'lula zokuxhumana. Nasikhona kuqala bebekhona beyilaphayo inzuzo, kuwukuthi mele phesheya kothukela wena ule Emelo awukwazi ukuxhumana naye ngoba there is no Facebook, there is no WhatsApp, angena-cellphone, kuno-telephone. Funa lowo telefone ukhona awukho emzini yonke, emzini ey'nkinsela, emzini yobani bani. Futhi nawo utelefone wawungapublishi lutho, futhi wawungeke uzwe
emoyeni kuthiwa hayi kukhona umuntu ophesha kothwelo lapha Inzuza otrendayo ngoba kwangekho phone nani. Manje mase nikubona kulula ukuxhumana nithola ulwazi. Okay, kahle kahle mase kuchazwa bechazwa ukhathi khona idlozi kanje elilashwa kanje noma elineyigule kanje, musani kube nina ngoba naku kusha ey'ndlebeni zenu bese nenza ngathi into entsha. Ebese kusuka-ke nosigaxa amabhande bezigaxa bethi bona balapha Inzuza bengazi nokuthi iy'mpawu zakhona ziba njani. Kusuka abanye osigaxa amabhande bathi Inzuza into engekho ngoba naku behlulwa ukuthi abazi bazoyilapha kanjani uma ikhona. Yibona abantu engathi bayatrenda-ke labo ngoba bavele bayazifana nje into nabazi nokuthi ilashwa kanjani. Abanye bazogcina besithi ukuhamba lweNzuza lukho, igobongo leNzuza lukho ngoba bazi avele bazolithola bazolihlanganisa kanjani ngoba linabantu balo linobizo lwakhona. Akulona labo bonke osigaxa amabhande abazigaxayo. Inzuza ayifiki, Inzuza ayitrendi. Yinina enisanda ukuthola ulwazi ngayo kodwa iy'mpawu zayo kade nabanazo, kade nazalwa nazo azifiki. Akekho SMS-ile emzimbeni wenu zangena naseniba nazo, bezivele nizalwe nazo. Just that ngoba naku sekukhona lento zokuxhumana seniloke nifunda lukhulu, nifunda okusho usuku nosuku. Inzuza, Yindala, Inzuza kade abakhona. Angingabi khona umuntu othi le Nzuza ifika ivelaphi. Wrong question. Nina nje enanixhashazelwa iy'nyanga zakudala ngoba zazi ukuthi imithombo yolwazi yayimncane, so zinixhaphaza. Nezangoma zakhona zakudala zinidlisa amagobongo a-wrong ngoba zingenalo ulwazi leNzuza. Phela iNzuza inzima. Noma lukhona ulwazi manje kuyadluliselwana lona, luyafika kwabafika lona, kodwa laqhamuka kanzima lona ngoba abantu bokuqala balithola yilaba ekuthiwa babeduka emakhaya umuntu ayongena esizibeni awuthwase emanzini. Nakho noma engahlala emanzini, ngicela unichazela kahle akaphele amanga lawo. Umuntu mengena esizibeni phansi noma bethiwa nimbonini, wayengena adlule ehamba wephumelela ngokomoya, phela idlozi ngokomoya spiritual, ayophumela emgedeni la kuhlala khona idlozi ngaphansi, ahlale nalo afice lapho wefica omkhulu nogogo bakhe khona bamfundise izinto ukwelapha ukuthi Inzuza ilashwa kanjani, bamfundise konke ney'mpawu zakhona, bamfundise amakhambi okwelapha. Uma esephuma lowo muntu wedukile kanjalo wehamba 7 days, ngingako negobongo layo lidlula 7 days. When mehambile athi mesebuya abuye nento eyisibonakalisa engathi uthwele umhamba phansi wasemanzini noma ayingisho ngoba phela nina nibe nifuna ukuchazelwa yonke into. Ebuya ephethe ethwele inyoka la kwasuke kuyidlozi, ebuye ethwele la nithi ngahlabela imbuzi ithole lelo gazi layo ebese inyamalala ngoba kwakusuke kuwumuntu loyo owezenze ngathi eziveza ngesimo senkamba phansi. Yilabo bantu okusho ukuthi owethwase emanzini wesedlulisela ulwazi kwabanye kanjalo aba umkhakha wakhe. Manje nombani useyaclaima ukuthi wayemanzi, akusekho umuntu oyemanzini manje, sekusetshenzwa ngokufundiswe abantu abafundiswa ababili emanzini. Izizukulwane edluliselana ulwazi, izizukulwane edluliselana ulwazi. AbeNzuza babethwasa kanjalo, eminye imikhakha ayithwasi ngendlela efana neyeNzuza, kodwa kona into zeNzuza esikhathi esiningi zo-7 days kuphela. Sengisho lo nawe usafisa ukubuza uma ngabe ngineNzuza ngizosidla into isikhathi singanani into zakhona, o-7 days into zakhona isikhathi esiningi. Lo 7 days usuka kulo waya owawusuke ulahle labo bantu ababeyothwasiswa, nabo babuye bafundisa abanye ukuthi nako kwenziwa kanje. Hhayi ukuthi sisangena emanzini sonke, cha, sekukudlulisela ulwazi sizukulwane ethu sizukulwane. Uma ngabe kuwumuntu othanda ukuqamba amanga, sungasho ukuthi nawe waye emanzini,
kanti cha akunjalo. So Inzuza yona indala-ke, indala impela. Kwakuyikona ukuthi umthombo wolwazi wawumncane, babe bancane kakhulu abantu abafundiseke ngayo nabathathekile bayothwasiseka ngayo ukuze nabo babe abafundisa abanye. Namanje bakhona abantu abalapha inzuza bancane. Kusayenzeka namanje ukuthi umuntu athi ephethwe inzuza ayolashwa ngokwendlozi elirong, athwasiswe kungafanele, agidiswe, agqokiswe amabhayi abovu nje afaka namabomvu ngendlela engafanele. Kusenzeka namanje ngoba kukhona engingakofiki kubona ukuthi inzuza ikhona iya-exista indala. Ayiqali namhlanje ukuba khona, kudala ya-exista indala.